Mphefumulo wami, zithulisele kuNkulunkulu kuphela, ngokuba ithemba lami livela kuye. Siyakwamukela kumnikelo. KumaHubo isahluko sama-62 ivesi lesi-5, uDavide ukhuluma nomphefumulo wakhe, ewunxusa ukuba uphumule kuNkulunkulu kuphela ngoba ithemba lakhe livela kuye. Lesi sihloko sinanela kulo lonke ihubo njengobizo lokuthulisa usizi lwethu lwangaphakathi, sizolise izinhliziyo zethu ezingaphumuli, futhi sithembele ebukhosini bukaNkulunkulu. UDavide, ejwayelene nezingcindezi zempi nokungaqiniseki, akatholi ukuthula lapho kungekho msindo, kodwa phambi kukaNkulunkulu oyidwala nensindiso yakhe. Umphefumulo wakhe ulinda ngokuzethemba okuthulile ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu yedwa ongumkhululi wakhe. Njengamakholwa, nathi sibizelwe ukuba silinde uNkulunkulu. Izinhliziyo zethu, njengekaDavide, zivame ukugcwala ukukhathazeka, nokho siyakhuthazwa ukuba singazikhathazi kodwa siphonse zonke izinkathazo zethu kuye. Ekuthuleni kwethu phambi kukaNkulunkulu, sivuma ukuhlakanipha kwakhe, ukuphatha kwakhe, namandla akhe okusikhulula. Kukulokhu kuthula lapho ithemba lethu livuselelwa futhi liqiniswe, ngoba siyazi ukuthi uNkulunkulu uthembekile futhi akasoze asishiya noma asilahle. ITestamente Elisha linanela lolu bizo olufanayo lokuphumula. KubaseRoma isahluko sesi-5 ivesi lesi-2, uPawulu usikhumbuza ukuthi singajabula ethembeni, sibheke phambili, ekukhululweni, ekugcineni, ekulingweni kwethu ngoKristu. Sibizelwe ukuba sihlale kuye, siphumule othandweni lwakhe, futhi sethembe ukuthi zonke izinto, ngisho nasezinkathazweni zethu ezijulile, zizosebenza ndawonye ukuze kuzuze thina nenkazimulo yakhe. Uma sikhetha ukuphumula kuNkulunkulu kuphela, siyavuma ukuthi ungukwanela kwethu, idwala lethu kanye nensindiso yethu. Nguye yedwa ongadambisa ukwesaba kwethu, amise imicabango yethu ekhathazayo, futhi asinike ukuthula okudlula ukuqonda konke. Kungakhathaliseki ukuthi sibhekana nesivunguvungu esingakanani, singaqiniseka ukuthi ithemba lethu alisoze lanyakaziswa, ngoba sihlezi ezingalweni ezivikelekile zomsindisi wethu. Asikhuleke. Baba onothando, lonke ithemba lami livela kuwe. Konke ukulondeka kwami, lonke uthando lwami, nayo yonke intokozo yami kusekelwe eNkosini uJesu Kristu. Ngiyabonga ukuthi ngingeza kuwe futhi ngiphumule kuwe ngaso sonke isikhathi emini nasebusuku. Egameni likaJesu ngiyakhuleka. Amen.